Yes, I'm sure ngiza for the third time ne ngiza kuwe ngale ndaba. Ngihlushwa ile vision man kanje. Anizwa nina nilaleli. Ngitshela ngathi tshela ubaba abantwana bakho ukuthi eze kimi ngizomgeza. Ngihlushwa ile vision ngilokhele ngilibele ngiyayibona ngimgeze emfuleni. C2. Anizwa izinto zeni zizolunga kanjani? Mele agezwe yimi. Izinto zakhe ziphethwe yimi. Mele agezwe yimi kusho ukuthi abe kanje abe ngqunu agezwe yimi ngesandla sami emfuleni ene kuleyo vision kanje wena awukho wena awukho ungafostela izinto zikamoya lezi ungafostela ukuba khona because uzoblock kuzoba ne blockage ne kuzoba no blockage so ungafosteli ngiyatshela